Ngiyabingelela baba. Yeah ndoda. Baba ngicela baba athi kungicushisa kancane baba ngoba usasekhona nje sengumuntu ofisa ukuthatha umgudu ukuthi indlela ukuthi ngifisa ukwakha ikhaya. Imiphi imigudu kumele ngiyilandele ukuze umuzi engizowakha uzoba nabantu abadala uzoba nesibusiso. Oh okay. Oh mothi ngisesekhona uchaza ukuthi ngingakulekelela kanjani njengobaba wakho ukuthi ke iphupho lakho lifezeke. Yebo. Hayi lokho kuhle ndodana umbuzo omuhle loyo. Njengami ke nje njengobaba wakho into ekufanele yenze qala mina fanele ngibheke ukukhula kwakho la ekhaya ukuthi kuhambe kanjani wafika kupha ngithi yabona. Yebo. Engikwenzile ke nesengeke ngakwenza mina ukuthi nje ngikucelela isibusiso wena komkhulu bakho ngithi yabona ngoba bona balinde mina ukuthi ngibatshele ukuthi wena ngiyakukhulula ngiyakunika igunya lokuthi ungayandisa imizi yabo ngoba awuvusi ikhaya khona vele into nokusukushaya abantu basuke besenza igama lokuthi bavusa ikhaya ndodana yes wandisa imizi yakina ngithi yabona mina ke manje kufanele ngikwenze ukuthi ke fanele ngikuthathe ngiyongena kuphi emsamo ngithi yabona mangifika lapha emsamo mina ngizothatha impahla okuyimbuza ngithi yabona ebese ke ngikhuleka komkhulu bakho ngibacela ukuthi mabakuvumela awubaleki la ekhaya futhi awushila ekhaya ngithi yabona okwenzayo wena nje wandisa imizi yabo ngikucelela ngale mpahla ngithi yabona kusho amagama ngenza mina umsebenzi kungaka fiki leso sikhathi noma ungakayi lapha ngithi yabona kusho ngiyakucelela ukuthi bangakumangaleli bakuqedela umsebenzi bethu usiyazenzela mhlawumbe mosebenza kanjalo ngithi yabona futhi mina ngiyakulekelela wena ekutheni ke bavume ake sithathe ukuthi sihambele phambili ake sithathe ukuthi mhlawumbe usunali side vele ke selikhona ngithi yabona mina ke ngikwenzayo ke mangikubika ngale mpahla sengizothatha mina mhlawumbe uhlangothi lalembuza ngithi yabona masigaya utshwala la ekhaya siyagaya utshwala sihamba nokhanjani ngiyabika ukuthi sesihamba kini nabakho bani nangu umntwana wenu nakhona ngikhuluma ukuguqile la ngithi yabona uma nawe mina la ekhaya sesiyahamba siyobabonisana indawo entsha wena ozobakhela kuyo ngithi yabona awukakha kabi nalutho kuyisiganga nje kunjani ngithi yabona siphethe odilingi siphethe ukudla yabona konke lokudla okwaziyo nawe okudliwayo ngithi yabona siyakuphi siyakuleya ndawo nalolu hlangothi lolu lwembuza ngithi yabona fika lapha ke basaka izinkulu lapha ngeke ngilongibala ukuthi kuphethweni nawe umqondo uzoba nawo basoke lapha kubiliswe nje lenyama kufaka usawota ngithi yabona ushunqa iphalishi lapha yana ebhodweni lezulu elincane nje ngithi yabona asibaningi umndeni nje kuphela sesiyabika ke lapho nina bakwabani nansi indawo esicela niyibheke nimbheke lo mntwana uzonakhela la uzonakhela kuphi la masifika lapha nafanele ngiphathe ipiki njengobaba wakho mina ngiqale ngikuhlabela isoyi ngikuhlabeleni isoyi ngizoshaya kabili kathathu ngithi lo mfana kuzonakhela la nawe bese ngithi mfana babonise komkhulu bakho nawe uthi 1 2 3 sibikiwe leyo ndawo sekuyindawo yabo angithi yabona sesiyamaya ke lapho siyayixoxela ke makuphuza bayaphuza makuthi akuphuzwa ke mhlawumbe inkolo yakho nje ubukho usekule nkolo kungaphuzwa kuyo ke mhlawumbe anibenze utshwala ngisho ukuthi benze wabenze wanti yabona bayaphuza baphuza bangaphuza baphuzi niphuzela ke udilinki nenza kanjalo sekuyindawo ke lezo register ke ngaphansi kwegama likabani lesibongo sakini amakhehla kini ke leyo ndawo ngithi yabona bengifuna ukuyishaya ngihambele phambili ukuthi vele indawo sikhona uyakhumbula endaweni emandulo noma kusenzeka kwabanye egodini ukuthi mothola indawo induna uhambisa ama-crate cold drink ibhodlela lotshwala kanjalo ngithi utshwala bezulu kanjalo makuthi kanjani akuyi ngokuthi awuso uyasonta wenzani wena kodwa umthetho ufanele ukuhambise lokho cishe kuba into efana naleyo ngithi yabona kodwa lena yokubika ngokwasekhaya yokubika ngokwakuphi ngokwasekhaya leyo ndawo yamukeleka ke ndodana ake sithi ubaba kasekho uyakwenzela ubaba omdala ubaba omncane umfweni omdala kanjani ake sithi ukomalume umalume uyakwenzela kanjalo noma mhlambe abafabo bomalume akukhathalelekile ukuthi ke kuba kanjani emalokishini abantu abahlala khona nabo fanele bayiqondile ukuthi mabethenga umuzi ake ngithi uthenga umuzi elokishini osukhona vele mhlambe kwaNdlovu lapha into efanayo masuthengile umuzi usuke emakhaya mohlala emakhaya ngithi yabona bakubike baphume lapha emsamo bakuphelezele benze kanjani mabelenze mabengalenzi baphathele bodili mabengenzi benze lokho ukubika bayobika mabefika lapha benzeni bayobika mabefika ukuthi nangu umntwana useyithengile le ndawo singaphansi kwegama lakhe ubani ozalo bani kanje sicela kini nabakwabani nibe khona kuleli khaya nimbheke imandisela ngithi yabona udliweke lapho mabephuza baphuza abanye abaphuza odilingi bayiphuzela kubikwa ke indawo kanjalo akenti uzalele lokishini uyathenga nje mhlawumbe eSandton ngithi yabona mayizulu sikhona ekhaya
lapho hlezi khona ekhaya mosuhamba wena benza into efanayo ngithi yabona noma ngabe kodani lo makukhona ukuthi umsambo usethe kanjani mawuthi awukho ekhaya guqa esangweni sesiyaphuma ke nalomfana wenu usethe umuzi kuphi emasababsini eSandton ebukhazikazini sicela niphume naye ke niyombheka wandisa ini imizi yeni ekhaya ke le mawenze kanjalo kuma nifika esangweni nibika ukuthi cha thina bakwabantu sesifikile ke siyazi lo muzi wabahlala India wabahlala umlungu wabahlala ubani sewuthengiwe ke lo muzi ngaphansi kwabantu bayaphuma abantu balapha manje abantu bavele behlala endodana ngithi yabona yikho kuba nezipoko yikho kuba nokuthi kuyacindezeleka umuntu ugcina umuntu engaphumeleli kanjalo ingoba bavele bangene emzini womuntu bangena emzini wobani kungabikiwe kodwa ke nje indlela eqondile ekhehla ngiphendula wena ngomuntu wasekhaya sebeyazuza ke nabanye ngithi yabona liyabikwa ikhaya yes kubika ukuthi uyapi ungwakabani mongwakamalume kanjalo mongwakini kanjalo akukhathalelekile hayi ukuthi awukwazi ukuyokwenza ngoba uzalele kwamalume cha uyenza ngendlela yakhona ndodana yangizwa ke ndodana hamba kahle ke kwamukeleke kanjalo bese uyaqalisa ukwakha mase uqala ukwakha ungakho ungalibiyela igceke yes olibiyela kuqala igceke ngoba makwenziwe kanjalo suke sebekhona abantu abadala yazi mwenze njalo akudingi ukuthi ubuye ufaka abantu abadala suke sebengenile akusadingi ukuthi uyabafaka mawenzelwe kanjalo mina kokwami ngazenzela ke ndodana ngazenzela nje mina kwamukeleka bangena bamukela futhi abantu kuhamba kahle ke uyozibona ke nawe monze kanjalo ukuthi uyojabula yes amen khona pho dideka khona cha ngizwe kahle kahle bonga amazwi bonga mina ndodana